ngane zakwethu, sengibinde ngabuya futhi kusawunto uthi wakuzwa ubuhlebephu namanje busayidede intombi. Namhlanje nginibuyela ney'ndaba ey'sematheni kuyizona ey'hlabahlosile kulezi nsuku, njengoba nazi ukuthi kungensuku ngaki nje kunomcimbi ozoba khona eThekwini ngomhla ka-4 kuJuni kuwo-2022. Kusalapho uMthandeni usephinde futhi wa-release i-date, wakhipha i-date yokuthi i-CD yakhe izophuma ngawo futhi umhla ka-4 kuJuni ku-2022. Umthombo ethembekile la ngicela khona nami usolakala engazi ukuthi uMthandeni njengoba efuna le CD yakho uyikhipha ngomhla ka-4 ingoba vele unenhloso yokuphazamisa lo mcimbi lo ozobe useThekwini ngawo umhla ka-4, njengoba kwazeka ukuthi kunengxabano ekhona phakathi kwakhe noGay umfowangcobo. Baningi abantu abaphawulile ngalolu daba, abanye bathi uMthandeni ube nobuhlakani kule nto le ekuthenini enze ngale ndlela ukuze ezovezela uGay ukuthi kahle hle yena unamandla ngaphe kwaGay, njengoba kwaziwa ukuthi uMthandeni unabalandeli abaningi. Kodwa-ke bathandi bomculo-ke ungakhohlwa ukusubscribe lapha, ulike ebese uyakhomenta ngalo lolu daba futhi.